Hheyi webafowethu ngibingelele futhi, hheyi wey'ngane zakwethu. Nayi-ke intwana yey'mpufana lapha bathi uSifiso Dimba. Ya, angazi uma ngilibiza kahle leli gama. USifiso Dimba, umfana nje oneminyaka engamashumi 20, oku-22 years loyo. Umfana wethu-ke lapha ebelapha kwiGomora United ekuyilona season. So-ke njengoba bekuyiloni-ke lapha kwiGomora United-ke, iGomora iphinde yacela futhi ukuthi no umfana mnandi, mnandi umfana, siyacela niphinde nisiboleke futhi, yabo. Hhayi iy'mpufana-ke zavukela phezulu zathi hhayi, umfana ningamthatha nimgcine isizini yonke, aze abuye kuleya sizini, ngoba laphana kubukeka ngathi uyayithola i-game time kakhulu futhi, yabo. So-ke iy'mpufana ngathi ziyapheka impela, uyabona ziyapheka impela. Kuthiwa umfana mnandi-ke lapha eGomora. IGomora ziyacela impela ukuthi no, aniphinde nisizame ngentwana le sizini le umfana uzoyisiza i-team yabo ukuthi igcina iphromothwa ibuya nayo ingena la, yabo. So iy'mpufana zathi-ke hhayi siyaniboleka-ke iy'nsizwa asinankinga, yabo. Inhle-ke lento eyenziwa i-Kaizer Chiefs, ya ukuthi iy'ntwana ey'ngatholi i-game time bey'bolekise bengay'chithi, yabo, bengay'chithi ngoba le nto le isishaya isikhathi esiningi. Abadlali bethu sigcina futhi sigijime siyobathenga ngokungafuni ukuhlakanipha, yabo. Kanti masihlakanipha nje njengoba sibalona abafana, umqondo o-right lo, omuhle kakhulu, yabo, omuhle kakhulu ngoba after 2 season umfana usuke esevuthiwe kakhulu, yabo. So nje ngiyafisa ukuthi umfana aphumelele laphana ukuze abuye azo-add-a lapha ku-team endala laphana, yabo, ku-team enkulu, yabo. Ngoba uma singathi siyamchitha umfana obuye umfana ashaye thina bese sikhamba silokhu simjaha sifuna ukumsayina, sifuna ukumsayina bese eyadura umuntu bese silokhu sikhala. Kanti le nto le yithi esibhayizayo thina management yey'mpufana. I-management nokusibulala, yabo. Singabala nje oZitha Kwinika kwangabadlali bethu, oMoleysane, oMabhulu kwangabadlali bethu, baningi nje, baningi kakhulu uma ngingakubalela bona. Uyabona even uMdaka lo odlala kahle kakhulu njengamanje lapha ku-Stellenbosch, umdlali wethu ebelapha kumaZulu, samchitha, yabo. Baningi mani abadlali afike benze kahle emathimini and oNtando Yenkosi, buka nje balapha ku-TS Galaxy uqeda ukuba yi-man of the match manje. Ubheke after 2 season ibe isingifuna i-Chiefs ifuna ukumsayina, yabo. Yizinto nje esibuye sibhayize ngazo iy'mpufana kakhulu, iyasilimaza futhi le nto lena, iyasilimaza, kodwa-ke asothini. Danko.